Sho mlungu. Ikhamba kanjani? Hayi namba. Sesingazihlawulisa imali engaka nje mfethu ngomuthi nje kuphela. Mlungu uyasebenza mfethu umuthi. Yazi umuthi ukwazi ukuvusa umuntu eselele phansi mfethu. Kukhulunywa ukuthi odokotela sebezamile ngoba uwamakhambi esintu. Unaso ispirit sikaNkulunkulu futhi uyakwazi ukuthi ukusize mfethu. So nje uyasebenza umuthi. Sekuzoke ezemithi bafethu. Nali ithuba if kuukuthi kunomuntu bafethu ngiyacela nilalesise kahle. If kuukuthi kunomuntu omaziyo one cancer noma mhlambe wena une cancer. Ngisho ngathi isiphi stage bani bafethu. Odokotela sebethe balilahlile ithemba. So nayi imbiza bafethu okwazi ukuthi uyiphuze iyakwazi ukuthi sise ke bafethu ayikhethe stage. So imbiza ke le kamboni Dube oyindodana ka K Dube bafethu umkhulu. So uyatholakala ke njalo ngomhla ka 30 eCramfontein eCape Town. Kanti ke mhlawumbe mawuthi useThekwini uyakwazi ukuthi ke afinyelele la ukhona noma kuthumelele ngophepho oseduze nawe. Inamba yakhe ongamthola kuyona ithi 069 672 0779. Angiyiphinde futhi inamba 069 672 0779. Ngiyabonga kakhulu. Asibakhulumela abantu bafethu imphumela ekhulumayo.